uJesu uma ezophilisa abantu uthi ngokukholwa kwabo usukile hamba ungasoni. There's a condition. Ngikuthethelele ungabusona. Now ngikuthethelele usathethelelwa bazalwane. Ubatshela because he hasn't yet risen. He was still with them in the physical body as a son. Nowadays, what does forgive us mean? We are already forgiven, but we sin daily, moment by moment. Do I have to go and ask for forgiveness? I will say no. I will say confess. It is today our forgiveness is confession. Is to confess to the Lord. Baba ngiyavuma. Ngithengile ngegazi enkabeni. Wangifela wangithethelela ngonini. Ngine amandla kuba ngiboni futhi ngiyashiya lento ngishiye emuva. Moya ongcwele omina. Ngicela unginikeze amandla ngilazula uNkulunkulu. Awuzinikeze amandla ukuthi minister well to the saints. Akubonge ingilosi. Senze umsebenzi wazo singabantu njengathi, but sona at a different dimension, spiritual. But they are given the assignment to minister us, to guide us. Moya ongcwele, his responsibility as God in us is to remind us of his word and to comfort us when we need comfort. Forgive our sins as we forgive everyone who has done wrong to us. Right. Uzabuza ukhulume kakhulu mfethu uzabuza kakhulu. Ukuthethelela. Yabona lento ukuthethelela bazalwane. Sengathi sizohlala yona kancane singahlala. Umpostoli Paul wayibona lento. Wathi hlalani nokuthula nabo bonke abantu. There is a word. Name, suffix or whatever. Inqolele abafundisi isingisi ngoba sengibonile. Uma ungenzeka. Because ngithi siyumzimba kaKristu nomyesi. Ingahlali kabi leyo. Yabona emzimbeni kaKristu si-emulator umzimba wenyama. Oh, ngithi umzimba because okuqala spirit. Inyama emulator spirit. Inyama inezitho ezihlukene. It's got cells operating in different zones. Lama cells akhiwa ama-atoms athize. Lama cells as ama-organs or tissues. Bese kuba nomzimba. Nezitho zomzimba zihlukile. Ama-tissues awo alafani. Nathi siyi-member of the body of Christ. Ukuma kwethu emzimbeni uChrist awufani. Shobek, afani. Uyabona ngilinganise ngesitubu esingaphansi konyawo. It's very tough. It's hard because sibhekene nempilo ehlabayo lapha mawuthi uhamba wayifakanga icathulo. Ngithathe isikhumba sasebusweni is very soft. Abesifazane basazi kahle ukuthi we have to treat it very carefully. You know, with care. Masimosha nje hayi ubhuti othize ngayasabona kahle. Ake ngithi ngimeleke la. Sefuna ukuthatha impongose ithishu yangaphansi konyawo uzoyifaka. Sihlalisana nabo bonke abantu ngokuthula uma kungenzeka. Akwenzeki. It's not that siyazihlukanisa singabazalwane. Yotho kunenye click ezivana lodwa lapha. Kunanenye click ezivana lodwa lapha. It's because they are of the similar kind emzimbeni kaKristu. But lokhu bafuna ukubukela abanye abantu phansi njengesele eseyingwe
Yabona lesicelo senginqeni ngibukela phansi ngihlale ngisho njalo kwabanye ukuthi once ngavimba ngisicelo senginqeni ungena kuye etoilet uyokuspima ngibambile ungibukele phansi ngikubambile anitholanga bakhona-ke abazalwane abayinhlobonhlobo kufuna nazi ukuthi bathetha kanjani. So-ke uma ngibona ukuthi seduze noMampongose kusho ukuthi mhlambe umuntu laphana mina ngilapha ngisesandleni so ngizoba close kuye ngeke ngikwazi ukuthi ngibe close kakhulu uma ngiba close kakhulu ngani kufanele ngize ngifake i-effort ngisho nezansi. Okay, bancane siyisifundo leso asiqedeke ma. Okay, and keep us from being tempted. Verse number 5. Qhubeka. Verse number 5. Uthi wathi kubo umuphi yini wemba nomhlobo aye kuye phakathi kobusuku athi kuye mhlobo ngitshelele izinkwa zibe ntathu ukuba kufike yini umhlobo wami evela ekhambeni kepha anginanto engingayibeka phambi kwakhe. Amen. Qhubeka lapha. Le usaqhubeka uJesu inkosi uJesu ithi sifakazela obhala lokho kubani ku-18 athi nikhuleke njalo njalo ningaphezi. So lana kuveza umfanekiso omunye onomngane thola ukuthi uvakashelwe omunye ebusuku udinga ukudla kanako uzocela kumakhalana komngane wakho omunye angafuni ukuvula then ngeke ukuthi umuntu uyaphokophela njalo lekhe ecelile uyogcina esemvulele. So uthi-ke inkosi uJesu uma wena umuntu oyisoni ukwazi ukwenza okuhle komunye umuntu, how much more God will do to you uma uphokophela njalo. Keep on asking. So masikhuleka bazalwane, it doesn't mean ukuthi kufanele sirepeat every now and again umbhedesho. It doesn't mean ukuthi umkhuleko mawushotha uzwakala uNkulunkulu. It doesn't mean mawuthi long wrong futhi because siyazi ukuthi uKristu Jesu masifunda wayekhuleka ubusuku bonke. So-ke kuya nangesimo sokuthi yini ehluphayo ngaphakathi. Uma nisakhumbula wakhuleka in such a way ukuthi wabreaka wonke ama-protocols ayekhona wabibitheka because of the heaviness ekuyena ngaphakathi. So uma isimo sakho singekho singajulanga kakhulu nomkhuleko wakho uzoba kuleyo level. Kodwa uma uthi ujulile isimo sakho nomkhuleko wakho uyajula but singakophi izinto ezingekho right. Ngayigadi yokukhulela umoya ongcwele makasifundise ukuba sikhule kanjani. Isho ukuthi asazi singokhulela kepha umoya kaBaba ulokhu enze njani esikukulela ngaphakathi sometimes size sikhulume easily ungasiqondi nawe ngesikhathi uthi but your spiritual man knows exactly because he or she is the one that is feeling the hate. Father, we thank you.